Ngibingelele ngiphinde ngibonge bazalwane ngembono nezaluleko eningiphe zona. Ngiyabonga kakhulu. Hayi, namuhla indaba esizokhuluma ngayo indaba ejule ngale ndlela. Hayi, indaba ethusayo. Iyona impela lembuzo le ebalekelwayo. Ngoba lo mbuzo lo kuveza ngokusobala ukuthi iBhayibheli liwumlando. IBhayibheli aliyona inganekwane but liyizinto ezenzeka liyiqiniso. And alibhaliwe ngendlela yokuthi liveze okuhle kuphela ngokukholwa, kodwa libhalwe nje ngokweqiniso ukuze kuvele ukwahluleka kwabaprofethi, kuphinde kuvele umusa kaNkulunkulu kubona besahamba endleleni yokukholwa, ngoba indlela yokukholwa indlela ende and indlela ewumcingo, indlela encane ngale ndlela. Uyawudinga umusa kaNkulunkulu ne-guidance yakhe along the way. Uma engekho uNkulunkulu ukuthi kube uyena ukuqondisa endleleni kuba lukhuni. Njengoba sengishilo ukuthi le ndaba esizokhuluma ngayo yindaba elumela ngale ndlela, but kuzomela ukuthi sikhulume ngayo ngoba eminye yale mibuzo le esinayo, kepha masithi siyayibuza kuthiwa hayi. So indaba esizokhuluma ngayo indaba elumelayo, indaba elumelayo, indaba eseBhayibhelini and indaba edida ngale ndlela. Le ndaba le sithola laphana kuGenesis 19 evesini lika-30 kuya ku-38. Lapho esikuthola ukuthi uLothi ngalesikhathi iy'ngilosi sezimsindisile zamkhipha eGomora. Lapha siyakhumbula phela ukuthi iGomora neSodoma labhubhiswa. Ngaphambi kokuthi libhubhiswe, iy'ngilosi zathatha uLothi nonkosikazi wakhe namadodakazi akhe amabili zabakhipha eSodoma. Bathi besagijima iy'ngilosi zabatshela ukuthi bagijime bangami indawo, bangaphenduki, bengabuki emuva beze beyofika le ey'ntabeni. Kepha unkosikazi kaLothi waphenduka wabuka emuva, waphenduka isitulo sikaSawoti. Then uLothi wasesala namadodakazi akhe amabili. Shuthi sekusinde manje abantu abathathu. And then mase besindile-ke sebehleli laphana emgedeni entabeni ngokuhamba kwesikhathi. Ngoba sokhumbula phela ukuthi emhlabeni abantu ade bengabaningi kanje, ngoba abantu ingakho athi uNkulunkulu azizalane isande ngoba abantu ade bengabaningi kanje. So bathi behleli laphana entabeni emgedeni, lamadodakazi akhe afikelwa ukuthi abasekho abantu besilisa, akusekho umuntu emhlabeni, sekusele bona bobathathu. Basebenza into enyanyisa ngale ndlela, into eyihlazo ngale ndlela. Baphuzisa ubaba wabo iwayini, balala naye ukuze bekwazi ukuthola iy'ngane. Kwaqala indodakazi yokuqala yalala nobaba wayo, kwezeyesibili nayo yalala nobaba wayo. Kodwa kumele sigcizelele la ukuthi uLothi wayedakiwe, zamphuzisa, empeleni zamlutha, zamkhohlisa ubaba wazo. Yena mayivuka ekuseni wayengazi ukuthi kwenzekeni. Isizwe esaphuma lapho kwaphuma isizwe sakaMowabi nesama-Amori mangaphosisi. Kodwa-ke ezama ukuthi sicacise la ukuthi uNkulunkulu lento le yamcasula kakhulu, akakufihlanga lokho. Kuyavela eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu ayithandanga lento. Yaba yichilo nesinengiso emehlweni kaNkulunkulu, ngangokuthi isizwe sakaMowabi saqhubeka saba isizwe esingazwani noNkulunkulu, esingamlandeli uNkulunkulu, ngoba kwakuyisizwe esitholakale ngendlela ewubunuku nendlela enyanyisa ngale ndlela. Sokhumbula ukuthi noma sekubhidlizwa lawo uNebukadnesari ehlasela iJerusalema, ibona abaMowabi ababejabula bethi bhidlizani bhidlizani kuze kufike esisekelweni sayo. But okubalulekile kule ndaba, okucacayo nje kule ndaba, shuthi okokuqala kuyacaca ukuthi laphana eSodoma, sokhumbula ukuthi lezi ngane namantombazane ayesinde eSodoma, siyeza ukuthi kwakunokungcola eSodoma. Uyabona ukuthi la ayikhulela khona nazalelwa khona eSodoma afunda ukungcola okuyisimanga, ayikwazi ukuyenga indoda nokuyilutha, ngoba bakwazi ukuthi bayenge ubaba wabo, bamphuzise iwayini adakwe, mase benza yaze yanyanyisa into leli hlazo abalenza. Okusho ukuthi bona basinda lapha eSodoma, babengakholwa, kepha basindelwa ukuthi ubaba wabo wayekholwa. Sikhumbula ukuthi uLothi wayethi baba omncane ku-Abraham, wayehamba no-Abraham all along. So uLothi wayemazi uNkulunkulu, and kwanayo uLothi wacelelwa u-Abraham ukuthi asinde. So kuyacaca ukuthi amadodakazi akhe ngoba ayizalelwe laphana eSodoma,
afunda imikhuba engasile. Kubalulekile nokubheka indawo esikhulisa kuzona iy'ngane ngoba uyezwa kuyifikela wona emqondweni wabo, akhumbule ukuthi hhayi ubaba simshayisa iwayini mase mnandi, hhayi ngeke abone so sesiyakwazi ukumdidisa. So isifundo nje sokuqala ukuthi la esikhulisa khona iy'ngane sibheke ukuthi indawo enjani. Uma kuphoqa isimo, okay, isimo siyaphoqa, kepha uma ungakwazi, ingane ayikhuleli endaweni enjengeSodoma, la kuphuzwa khona isinomngansitshane, la abantu bevele bechame nje noma yikuphi, bekhulume noma yini, benze noma yini, futhi ingane ayibuki noma yini ku-TV. Into uyayibheka into oyibukayo nawe phambi kwengane, into oyenzayo phambi kwengane, nezinto ey'semafonini. Ingane ingathi ithinta ifoni iy'thele phezu kwamavidiyo, bakwethu asibheke lezo zinto. Mase kuthi okwesibili esikutholayo la kule ncwadi le, ukuthi ngempela iBhayibheli liyiqiniso and iBhayibheli lingumlando, liwumlando, liyi-history, phecelezi liyi-history ngempilo yomuntu, ngoba la ekuqaleni nje kuGenesis, ekuqaleni ngqa siyavezelwa ukudalwa kwezulu nomhlaba nolwandle nakho konke okunye. Qhubeke kuze kufike la uNkulunkulu adala khona umuntu, ngoba umuntu konke uNkulunkulu wakudala ngezwi, kodwa mase edala umuntu kwaba personal ngale ndlela ngoba wambumba. So iBhayibheli le ndaba yenye iy'ndaba zikhona ezinye ey'khona eBhayibhelini la ezibeka mba ihlazo nobubi obenzeka, and kuvele ukuthi uNkulunkulu wabazi. Ngani? Ngoba siyavezela ukuthi iBhayibheli alihluzwanga, it's unfiltered, liyiqiniso, linjengoba linjalo, libhaliwe, alibhaleli ukuthi lisijabulise noma lisenze ukuthi kwaku-perfect, cha, liveza nje amaphutha ka-Abraham njengoba enjalo, amaphutha kaMose njengoba enjalo. Iphutha likaDavide ilona eliqhakambiswa kakhulu ukuthi noDavide walala nomuntu, walala nonkosikazi womuntu, lisivezela nje amaqiniso njengoba injalo. So ilezo zinto lezo ey'cacayo ngeBhayibheli. So le ndaba yamadodakazi kaLothi iwukunoku kakhulu ngoba le vidiyo ivuleleke kubo bonke abantu nasey'nganeni, ngeke ngingene kakhulu ngaphandle mangase-ke kube khona othi ocelayo ukuthi hhayi asiqhubeke singene kakhulu kuyona, kodwa bengithi ngichazile and isobala. But uma ngabe nifuna ukuthi singene deep, hhayi-ke ningasho, so sesiyangena-ke deep ngoba le ndaba yaseSodoma indaba ende, indaba eyindida. But nje kubalulekile nani yabona ukuthi la mantombazane ayikhulele lapha afunda yonke imininingwane yakhona, kwasonto leso sizwe esaphuma kuwona saMowabi kwaba isizwe esiyinkinga ngale ndlela. So ilokho nje esikufundile okubalulekile and kumele sigcizelele ukuthi iy'ngane sikhulisela kuphi, ngoba noma wena ungayiphili leyo mpilo, kodwa la uhleli khona ukuthi ikhulisela kuphi ingane, nokuthi iBhayibheli yebo liwumlando nje, lusho njengoba unjalo umlando, alizami ukuthi kube khona elikufihla, cha, konke kuyiqiniso njengoba kunjalo, ngoba silizwa leli qiniso lihlaba kanje ukuthi nanka la mantombazanyana, lezi ngane ezalokhuza ezenza lento eyisimanga kubaba wazo. Yebo iyatholakala lincwadi, angiphinde ngithola laphana kuGenesis 19 evesini lika-30 kuze kuyofika evesini ka-38. Uma ngabe nifuna ukuthi siqhubeke, ngicela ukuthi ushiye umbono wakho lapho. Ngiyabonga kakhulu. Danke.